Ma-Blue Nation abalandeli bamaskandi akade bekhona, siyabonga nilikhomisile uthando kumfokazwane nazomvalelisa kwi-memorial service. Bani loyo? Ubongani Ziyamshalazela Dlamini. Sanibona sanibingelela indaba Soweto TV le enilethela-ke iy'ndaba ey'thinta-ke umaskandi isikhathi esiningi. Njengamanje sibhizi ngendaba yensizwa engasekho emhlabeni edlulile, umvumeleni Rank Zwane. Njengokade kuyi-Friday, i-memorial service yakhe ibilaphana kwaMayimayi eHall. Insizwa laphana ubongani Ziyamshalazela Dlamini. Ngiyacabanga ukuthi nawo bekhona laphayana, kodwa-ke i-post engiyithole kuyena lapha ku-Facebook, ingakho-ke ngiyiphostile nami-ke ngenza ividiyo ngayo. Ithini-ke? Ithi rest in peace Lonenkosi, rest in peace Zikode Mangethe Ndlelakahle Qhawe. Siyobona kulizayo sengathi nabaya eFryhead ngomgqibelo ntambama beyofihla ngesonto bengahamba kahle nomsebenzi. Sinethemba lokuthi uzohamba kahle futhi. Phumula Qhawe. Yizo-ke iy'thombe lezi-ke ey'khona ekwazile insizwa ukuthi yena iy'share. Sibonge kakhulu kubona bonke abakwazi ukuthi bephumelele beyoba yingxenye laphayana kuyoxhasa umndeni. Elinye lama-Blue Nation ebelibambile la kwagoqa i-Blue Nation yokuqina-ke leli esebenze iminyaka eminingi laphana endimeni kamaskandi. Abantu abasebenze kakhulu emcimbini enjengekhuphula nezakhe yibo ade benza sure ukuthi kubalwa kwabalandeli amathikithi, because bekusawina ngokuba nabalandeli abaningi. Ibona abadlala indima enkulu kakhulu lapho. Abantu ade beba kwi-VIP section lapho khona ukhuzana ukuhlela nje i-situation ukuthi yena ingabhimbi, ade benza sure ukuthi yena ukhuzane izinto-ke zimhambela kahle nanoma yikuphi lapho ade ey'khona. Kodwa-ke nesonto-ke izofihlwa-ke insizwa laphana eshoba eFryhead from 9 yobe sekuqala-ke kulungiselwa-ke yona-ke yonke into. Kodwa-ke into enjengale ivula igap njengoba nje singabalandeli bamaskandi siwuthanda umaskandi, kune-gap elivulekayo kahle kahle. Kuyavela ukuthi yena abantu kwesinye isikhathi lapho kumele bexhase khona ngendlela ethize akulungi kahle, akuhlangani kahle. Ngiyafisa ukuthi kungaba nendlela ethize ongasizakala ngayo abantu ngoba izimo ey'njengalezi isazovela zisazokwenzeka. Engathi kungahlala kuba nento in place eyenzakalayo ukuthi na uma kuba nezimo ey'kanje ezisithintayo singasheshe usizo silithole kuphi. Kwaziwe ukuthi kungathintakala bani, bekwazi uku-accessa into enjengemali ngaleso sikhathi abafuna ngakhona. Ama-branch-ke noma ekhona, kodwa-ke ama-branch awayenzi imali the way engicabanga ngakhona. Cha ngithi awayenzi imali. Into enabantu abahlangene, kuthiwa bahlanganiswe noma yini, iyadinga ngokubona kwami, iyadinga ukuthi ibe negxathu elithize abalithathayo elithinta izinto ey'njengemali, ngoba kunabantu othola ukuthi noma kunemicimbi abasizakali basala ngemuva, amathikithi abawatholi, kuba nezinto ey'thize. Ziningi iy'mali esey'khokhwayo manje. Umuntu ukhokhela lokhu, umasingcwabisane ukhokhela lokhu nalokhu. Ziningi umuntu izinto azenzayo empilweni, kodwa kuyomele mhlawumbeni somewhere somehow kuthwale indlela ukuthi i-branch ne-branch inga-contribute-a kanjani into enjengemali. Maybe ngabe into enjenge-subscription, uyabona. At least i-branch mayinabantu abawu-30 upwards, uyabona. Kube nendlela yoku-contribute-a towards i-branch. Kwazeke ukuthi lesi isikhwama sale branch, I don't know how much. Maybe 20, 30 rand, 50, I don't know. But kuyadinga ukuthi yena kube nendlela esohlela ngayo ngoba ey'ntweni engamaskandi, umaskandi u-serious, siwulandela ngampela, siyawuthanda futhi. And futhi the way siwulandela ngakhona asifuni kuzwa lutho ngalamaqhawe awuculayo. Umaskandi is one of the fastest growing genre ever laphana online, yenza imlando emkhulu usuku nosuku. So umaskandi-ke usuke uyi-peak yawo selokhu abakhona. Kuyaqala umaskandi ukhulu kanje. Wawukhona umaskandi ngalezi ay'khathi zomgqumeni udlisa, futhi udlisa kakhulu, kodwa akwazi ube kule level ye-recognition even online, even kuma-awards. Because kuma-awards noma babewawina kwakuba yinto enkulu, kodwa manje online siyavela ngampela. Kodwa nje engizama ukukusho, kufanele sithwale indlela
ama-branch, it doesn't matter ukuthi ama-branch akwelinye iqembu bani nation, it doesn't matter. Kodwa kuyabonakala ukuthi siyi-family, khona ubudlelwane esesibukhandile, sesiyaphilelana, siyafonelana singazani, siyakhomentelana kuma-post-i, ko-TikTok, ko-Facebook. Ziningi izinto ezenzakalayo nezinto ey'qhubekayo. So kumele kube nendlela yokuthi under this branch kuyomele ku-contribute, kube nesikhwama lapho okuzo-contribute-wa khona, kubonakala ukuthi kungasiza kanjani, ngoba ey'khathini uma sekufunakala kuhlangabezwana kuba nzima. Kanti ngaba nento in place before nje kuze kwenzeke into ey'nkinga, kuba lula ukuthi hhayi kuyothathwa laphana kuxhaswa lapho kuxhaswa khona. Yilokho nje bengifuna ukukuveza njengamanje concerning indaba-ke eyenzakalile-ke ngokuthi kudlule elinye ilungu elibaluleke ngaka endimeni kaMaskandi okumvumeleni rank Zwane. Kodwa-ke uma sebeyomfihle kahle abantu, engathi nomcimbi lo or nomsebenzi abayowenza ukuthi bomfihla, engathi-ke ungangaba ney'hibe, ungangaba ney'nkinga, konke-ke kuhambe kahle. Yilokho nje besifuna ukukuveza-ke, and okunye-ke sizokuletha khona la kwi-Indaba Yasewethu TV. Bonge ithuba bakwazi ukubuka le video ize ifike la. Isale kahle.